Ihhovisi leNgonyama uMisuzulu kaZwelithini lithi-ke uhambe kahle kakhulu umhlangano weSilo nomengameli waseZimbabwe u-Emmerson Mntambuzo Mnangagwa. Kulo mhlangano obubanjwe eSithe noMnangagwa, iNgonyama inxuse ubumbano emazweni ase-Afrika, ukuphuma nokungena kwabantu ezweni ngalinye, ukuhlonipha imithetho yalelo zwe, yakhahlela ngazo zombili inzondo ngabokufika nokudelelwa komthetho. Indlulamithi yamakhosi iphakamise ukuba kube nohlelo lokuqinisa ukusebenzisana emazweni ase-Afrika ekuthuthukisweni kwayo, ukulawulwa kokufuduka kwabantu ngenxa yamathuba emisebenzi nomnotho, ukuphepha emingceleni kanye nokulwa nokushushumbiswa kwabantu. iNgonyama igcizelele ubumqoka bokuhlonishwa komthetho wezwe ngalinye, yaze yabhonga ngokuthi ithe uma ingena eZimbabwe yahlinzeka ngencwadi yayo yokuvakasha, yagxivizwa, yazichaza ukuthi ngubani, izokwenzani futhi izohlala kuphi isikhathi esingakanani eZimbabwe. Lokho-ke akusehlisanga isithunzi sayo njengeNgonyama. Umengameli uMnangagwa uzamukele iziphakamiso zeNgonyama, kanti-ke lo mhlangano uphinde waqinisekisa ubudlelwane phakathi kweZimbabwe nobukhosi bukaZulu. iNgonyama yakwaMpondo yaseNyandeni uNdlovu Yezwe Ndamase, usihlalo wesigungu seNgonyama, ibiyingxenye yalezi ngxoxo.